Sanibonani, welcome back to enye video yabonga kakhulu ukuthi ungene. Thank you very much. Ngicela mangaba umshala ekhaya usubscribe le channel igama lami ngokuphilile. Ngicela usubscribe ke ulike video uyishare kwabanye. You guys anga upload in how many days? 5 days. Ngangirecord ama videos amaningi kabi you guys angilahlekela ku device le ngangirecord ngayo. Kwasho ukuthi ke ngilahlekelwa yonke into ekuleya device you guys like a whole lot of videos. After that ngaphatha ukugula nje ubongizwa nje ngathi angikabi right, ivoice yami isasefani you guys bengilele phansi. But anyways asidlile kuloko bengithe ngi-update ukuthi kungani ngingakaze ngilahlele umsebenzi until today. So ngilokhu ngilele phansi ke ngibona kunodaba olugijima lana olutrendayo olukababa Fidel Adams oyilungu leParliament, also I think uyi-leader ye party yama-Coloured, ungumholi we-National Coloured Congress. Ngibonile nje ekuthiwa uboshiwe and angazi uboshela indaba ezihlanganisa PKTT into ekanjalo kuthiwa khona sigebengu thizeni esaboshwa makuza ke ekubulaweni kukaSindiso Magaqa and kutholakala ukuthi ke leli lungu leParliament baba Fidel Adams ubesivakashela leso siboshwa leso esaboshela ke ukubulawa kaSindiso Magaqa. Kuningi nje guys kuhlanganisa ke baba Fidel Adams nokufa kaSindiso Magaqa. There's just a whole lot. Ngibone namhlanje ngathi uvelile enkantolo sisazoya nalapho evele enkantolo engathi ukuthi udaba lakho lupostponiwe futhi nje uzogcina enkantolo until I think it's 13 May if I'm not mistaken. Ngoba ke uFidel Adams lo ongumholi weqembu lama Coloured. This is National Coloured Congress. So zilikhalele kilungu leParliament elisola ke kweli kaMagaqa mabebhale phansi. Yaxolisa bangabe ivoice yami ayizwakali kahle you guys, like I'm still recovering angabi right. So lale baliwe ke bafethu ke uFidel Adams oyilungu leParliament usola ke ukuphazamisa uphenyo lokubulawa kwaye ngunobhala jikelele we-ANC Youth League uSindiso Magaqa. So uFidel bayasho ukuthi ungumholi wenhlangano iNational Coloured Congress uyawakhalela amasongo kaSigonyela izolo emva kokwehluleka ukuhlangabezana nomnqamula juquki ukuba ke azinikezele emaphoyiseni. Uye waboshwa ke esezindlini ezihlala amalungu eParliament ngase Cape Town. Adams usola ngokuphazamisa uphenyo lokubulawa kukaMagaqa ke okwamdalela amazinyo abusheleza ukuthi waya kubone inkabi leyavuma icala lokubulawa kaSindiso Magaqa ugazi inkabi leyo kuthiwa uSibusiso Mncengwa owaboshwa ke boshela ukubulawa kaSindiso Magaqa, and then he was visiting him ngendlela engizwe ngakho ngathi wamvakashela kathathu. Okay, bahlanganisani iyona nto ke efaka ubaba Adams enkingeni. Uncengwa wagwetshwa iminyaka ewu-25 emva kokuthi avuma icala lokubulawa kaSindiso Magaqa. So khulumela amaphoyisa uBrigadier Athlenda Mathuthei bafuna ukwazi ukuthi yini enza ukuthi uAdams aye kubona uNcengwa. Amalungu eParliament ayazi ukuthi kunemigudu okufanele ke uyilandele uma ke wenza umsebenzi wawo. Uma ke kuukuthi wayekwenza umsebenzi wakhe njengelungu leParliament kwakufanele okungenani ke abikele isihlalo wekomiti laseParliament elibhekelele ukusebenza kwamaphoyisa. Yini lena eyamenza ukuthi aye ejele eyobona inkabi eyingozi ngalendlela. uBrigadier Athlenda Mathuthi uAdams waya kubona uNcengwa ejele ngesikhathi ke wawushisa phansi umkhankaso ukuba kuhlakazwe ithimba lamaphoyisa eliphenya amacala okubulawa kosopolitiki KwaZulu-Natal. uBrigadier Athlenda Mathuthi uAdams uzovela enkantolo KwaZulu-Natal njengoba ngishilo ukuthi usevelile sizobuya siye lapho. Uthe empeleni bekufanele ukuba uAdams avele enkantolo KwaZulu-Natal ngomsombuluko senza izinhlelo nomeli wakhe ukuba avele enkantolo kodwa akazange alubhathe enkantolo. Siphinde sakhipha futhi umyalelo ukuba azinikeze emaphoyiseni kodwa wangakwenza futhi nalokho, ingakho amaphoyisa agcineke esiyombopha. So Adams ucashune phambi kwabezindaba wayofakwa ngemuva evenini yamaphoyisa uzwakale enza izinsolo zokuthi amaphoyisa azomhlukumeza. Maningi amathuba ukuthi ke ngizofakwa ishubhu iyona ndlela abenza ngayo izinto lana anginendaba abenze noma yini ke abafuna ukuyenza ngoAdams loyo ngenkathi eboshwa. Uthe akazi ukuthi kungani amaphoyisa enqume ukumbopha ekubeni ebeshilo ukuthi uzimisele ukubambisana nawo ophenyelo lwawo. Angithi bathi awuvelanga wena ukuthi wefika then awufikanga. So uthe amalungu eParliament wawabikela ngodaba lokubulawa
Sendiso Magaqa ngonyaka odlule ngawatshela amalungu eParliament ukuthi isibhamu AK-47 okwabulawa ngaso Sendiso Magaqa sathengwa ngemali yophiko lwezinhloli. Inhloko yezinhloli Lieutenant General Dumisani Khumalo uMagaqa wabulawa ngo-2017 kosola ukuthi wabulawelwa ukukhononda ngenkohlakalo yezigidi zamarandi ngesikhathi kulungiswa ke iholo lesikhumbuzo eMzimkhulu. Icala lokubulawa kaMagaqa lizobuyela enkantolo enkulu eMgungundlovu maphakathi nenyanga. Abasola babhekane nelicala iloyo owayeyimeneja yomasipala waseMzimkhulu omnumzana uZweliphansi Sikhosana, uSibonelo Myeza noMbulelo Mpofana. Kulokho abantu beliphethe lolu daba mbona nonkosikazi wakhe engathi uyakhalakhala laphana you guys ngendlela uAdams aphathwa ngayo ngamaphoyisa ekubeni elilungu leParliament. Sila bakhala ngokuthi is not fair, ungathi bamthethele eCape Town bagijima naye ke bayomusa ngathi kuthiwa uya kwaZulu Natal. Abantu bathi kanjani yini ukezwe asiwe kude kangaka. So ngibone enye tweet laphana by Julius Silo Malema. Sometimes guys we know ukuthi these politicians ama-accounts wabo sometimes they don't manage them. Yebo banama-account bathola ukuthi imanage womunye umuntu whatever the reason is, but ke eka Julius Silo Malema ngazi uyazimanagela noma there is someone who's managing it for him. Ngithi angikusho lokho, you know what I mean. So uthena ke uJulius Silo Malema, this is wrong in all respects. That's what the apartheid regime did to Steve Biko. It might be nice to your ears and eyes for now, but this is inhuman and disrespectful. Esho efake isithombe sika Fidel Adams ehleli evenini emaphoyisa emuva. Remember phela oBelamine they flew, oBelamine Mugabe they flew bafakwe endizeni bafly bayezimo ediportwa. Imagine babo Fidel Adams inkosi yami kodwa bamlahlela ngemva kweveni from le eKapa to KZN nenzani kodwa, you know what I mean. But anyways asikho lapho. Uthi Malema, this is disrespectful and inhuman. Who is this guy, a murderer or an honorable member of Parliament who went about doing what he is elected to do? Account ka Julius Silo Malema laphanekazi kukhalwa ngendlela aphathwa ngayo uFidel Adams. Even nomndeni wakhe ngibonile nje bekhala nkosi yami ukuthi this is not fair. Indlela abamphatha ngayo babo Adams angazi kuningi nje you guys. Sisazophuma indaba eziningi. Ngibonile evelile enkantolo, if I can run quickly thula embone khona evele enkantolo mhlambe ngizoya ka MDN News ngilucaphune ngesingisi lolu daba. He is in court, okay? He is in court. Let me just breaking news, Fidel Adams' bail hearing was postponed to the 13th of May. National Coloured Congress leader and MP Fidel Adams is set to return to court after his bail hearing was postponed. So the matter stems from allegations linked to interference in the investigation of the 2017 murder of former ANC Youth League leader Sendiso Magaqa. Adams is expected to continue challenging the charges, which include defeating the ends of justice. Okay, so ilona daba ke Luka Fidel Adams nonkuyana laphiyana evelile ecourt. The state wants to postpone the bail application, but the defense argues against it. The state argues that it needs more time to investigate this matter as there is other missing information. Khona isithombe laphana ke iphoyisa limdonsa njengesandla whatsoever. Ilona daba lika Fidel Adams guys. Any update ke ngizobuye ngibuye ne-update bafowethu awuthi ngiphumuze nje isifuba ngoba hey ukukhuluma you guys ingakho benga-upload ngoba ukukhuluma kusuke kube yinkinga. Udaba lika Fidel Adams oyi-leader of the National Coloured Congress into kanjalo ke uboshiwe and uyilungu leParliament. Ingakho nje kunjena nje because this is the member of Parliament. Kunzima abafethu uvala ka comment section, ulike ivideo, subscribe, share bese siyabonana kwelandelayo. Bye.